Asingabaphusheli emakhambini. Ngisho thina sithe asingabalaphi bendabuko. Abantu abafike kithi abakuthole ukuthula enhlizweni zabo. Umuntu akangene esigodlweni sami alashwe isigodlo. Khumbula ukuthi into yokuqala elaphayo ukufika esigodlweni. Abantu abaningi bahlale bayibuza, why sifike ey'ndumbeni zenu nesikhumulo esiyicathulo? Le connection yokungena la emsamo, lesa sikhathi uhlala phasi, yiyo lekulaphayo. Le nto eyenza ukuthi ngibonane nempilo yakho phakathi ukuthi kwenzakalani, kulokunyathela kwakho ngey'nyawo. Ngikwazi ukuxhumana nawo, ngikwazi ukuxhumana namadlozi wakini, hhayi ukuwacontrola, hhayi ukuwalawula, but ukuxhumana nawo, ngizokwazi ukuba ne-agreement, ngikwazi ukuba ne-conversation nawo ukuthi manje lo muntu ngiyamuva uthini. Ngicela ukuthi la madlozi wakho akhulume nalanke wami. Mina ngidila nale nyama because mina psychologically inyama ngizokwazi ukuyiwina.